Siyabengelela bazalwane egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga. Kuyintokozo bazalwane njalo masihlangana. Siyabonga futhi ukuthi sithole leli thuba sekwezinsukwana bazalwane ukuthi kube khona ke esikushoyo la kwi-channel. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi ke uyasipha leli thuba njengamanje ukuthi kube khona sizokusho egameni elihle lenkosi yethu uJesu. Le channel bazalwane yokuxwayisa kakhulu. Siyabonga kakhulu bonke abazalwane abayingxenye yalomsebenzi, nalabo futhi ke abathi mabezwa inhliziyo yabo ithi yes bese ke nabo beqhubezela phambili. I-channel le yokuxwayisa ngezwi likaNkulunkulu, nangeprofetho, nangentando kaNkulunkulu epheleleyo ukuthi ufunani uNkulunkulu emhlabeni njengamanje kwenzakalani. Yini njengebandla esibambezelayo esingcolisayo okumele ukuthi sihlukane nayo ukuze sipheleliswe phambi kaNkulunkulu. So ke namhlanje ke futhi ke sebeyamazi udadewethu la uSister Khanya Maweni uzozishoyo kodwa naye bengelele kahle. Sindawonye naye bazalwane. Makwenzeka nimbona mhlambe ke kube khona engikushoyo sindawonye. I-message ayikhulumayo, i-message engikhulumayo siyinto eyodwa. So akusekhona nje ukuthi uzopresenta mhlambe uyi-guest, mina mhlambe sengizominterrupta esakhuluma yabona. So we are together. I-message lezivumelane ngayo manje ke uzoyideliver kodwa ngizomnikeza ithuba mhlambe isiningi isikhathi ngizosinikeza yena. Mhlambe mina bese ngifakaza noma sengigcwalisa kulokho asekushilo. Makukhona ofuneke mhlambe ke ngiqondise ke mhlambe ngobe sengikwenza lokho. Umsebenzi wethu lowo egameni likaJesu. Bingelela ke dadewethu, siyakubingelela nathi siyakumukela kwi-Theocracy Networking Embassy. Amen. Siyabonga baba uSibiya, siyabonga abazalwane abasibukelile, ababukeli bonke futhi nje sanibingelele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Njengoba eseshilo baba uSibiya, ngiyokhanya Maweni, igama nesibongo. Ningangibiza nje ngoSisikhanya, Sisikhe, abangazi abangijwayele nje banongibiza nje ngosister wabo. So ke ngiyumntwana kaNkulunkulu sinisiwe, abanye bake babukela ubufakazi bami. Angasikudlula isikhathi singakanani mhlawumbe amasonto nje manje thangi kodwa si-uploadile kwi-Theocracy sichaza nje isihloko nje ezahlukahlukene esiqayisa abazalwane ngokuzayo. Namhlanje size ngalokho futhi ukuzothula umlayezo wokuxwayisa ngokunye okungathi kunama developments azayo mayelana nempi phakathi kwe-Iran ne-Israel nanokuthi izosithinta kanjani ke thina la eNingizimu Afrika. Siphinde sikhulume nangokuthi ezabazalwane sihloma kanjani ikhali nokuzilungiselela nje ngazo zonke indlela ngokushiwe ezwini. Amen. Amen. Ayike qhubeka dadewethu. All right. Yeah. Okay. Baba ke njengoba besichazile ekseni ngifuna nami ukugcizelela kwabazalwane bandla before ngiqala ukuthi sindawonye azakangiphazamisa ubaba sixoxa kanjena nje vele mangifundisa nami sinokushare futhi la ekhaya uyena nje uyangenelela achaze agcwalise la mhlawumbe engishoda ngalo ngolwazi noma mhlawumbe la ngihluleka khona ukuchaza noma nje afakelele lokho akholwa moyo engcwele. So akusike ukuthi siyaphazamisana. So bengithi angigcizelele lokho kuphuma nakumina ukuconfirm ukuthi hayi impela sindawonye. Amen. So ke baba ke nabazalwane emakhaya ngicela siqale ngokufunda izwi. Sizobe sikhuluma phezulu kwezwi likaMateyu isihloko 24 amavesi 3 kuyela ku8. Baba ngisacela ngizofunda ngesingisi wena ufunde ngesizulu. Lesi nami phethe isingisi la. Phethe isingisi hayi ke right ke kusho ukuthi sofunda ngaso ke bazalwane nisibekezelele. Isizathu sokuthi siqale ngaso ke isiqale ngaleli vesi ngoba lento esizoyiletha la namhlanje iconfenywa ngezwi. Iconfenywa ngezwi yonke into esikhulumayo iconfenywa ngezwi nanokuthi iprofetho zezikhathi zokugcina yizo lezi sizibonayo. Ngoba abaningi bayakudoubt ukubuya kwaJesu kuthiwe hayibo kade okhokho bethu bahamba emhlabeni uJesu akazange azabuye. Sekuhlukile ke manje izimpawu ziyakhombisa ukuthi impela usengasemnyango. So sizoletha izwi ke liconfirmayo ukuthi lezi zinto esizokhuluma ngazo zisezwini zi-part of iprofetho lezi kuthiwe asobheka kuzona ukubona ukuthi ngempela sesifikile isikhathi sokubuya kwakhe. So baba ke ngizovula la namhlanje ungangifundela
verses 3 to Matthew 8. 24. 24, yes, that's right. Okay. Verse 3 to 8. Then ke manje sesokhuluma ke ngazo lezi zinto ezenzekayo. Verse bani? 3 to 8. Okay. Matthew 24, verse 3 to 8. As Jesus was sitting on the Mount of Olives, the disciples came to him privately. Tell us, they said, when will this happen? And what will be the sign of your coming and of the end of the age? Jesus answered, watch out that no one deceives you. For men will come in my name, claiming I am the Christ, and will deceive many. You'll hear of wars and rumors of wars, but see to it that you are not alarmed. Such things must happen, but the end is still to come. Nation will rise against nation, and kingdom against kingdom. There will be famines, earthquakes, and in various places. All these are the beginning of birth pains. Then, verse 8. All these are the beginning of birth pains. Amen. Siyabonga ke baba sibonga nezwi lenkosi egameni lika Jesu Kristu. So ke bazalwane abangakezwa mhlawumbe nabanye benu senizwile ukuthi kukhona impi nje enkulu iba serious iyaqina ngokwamandla phakathi kwezizwe ezimbili ekwaziwa ngeIran neIsrael. Isizwe seIsrael lesi esise Middle East. Ngizothi Middle East ngoba ngesizwe Nation of Israel. Nation yebo, the state of Israel le esiyazi sonke eneflag eninenkanyezi phansi nendawo Palestine lapha. yebo impela. So ke lempi lena as of umhla 21 kaJuni singenelelwe nayiMelika. Ukukhombisa ukuthi ngempela lempi inokuqinisela ngokuba serious nama consequences ayo ke lempi le sizoxwayisa ngawo ke la ukuthi kungenzeka kusithinte thina la eNingizimu Afrika ngokomnotho nangezinye futhi indlela. So ke bazalwane ngokwemedia mabechaza umuntu angazibuza ukuthi iIran ilwelani neIsrael neHamas zonke lezi zizwe kungenaphi konke lokhu iqale kuphi lempi ngokwemedia esiyaziyo ukuthi part of iworld system iworld system esiyaziyo ukuthi iyamanga nje iIran usathane baba wamanga ngokwamanga abo ke bathi bona isukele ekuthenini khona isizwe sisodwa esahlasela amajoni sithi amajoni ngesixhosa kodwa ngesizulu amasoja kwahlaselwa indawo ibase yawo yamasoja esinye isizwe manje leso sizwe siyaziphindiselela this year ngokusho kwabo okwamanga kodwa eqinisweni lento le izoletha iNew World Order izosheshisa lo mbuso kwamphika iKristu nokuzwa kwawo ethula ilokhunjana nokuzo fulfill ama prophecies la esikhuluma ngawezwini ukuthi izizwe zizolwa nezinye izizwe. Amen. Konke lokho kusukela la iyona njongo ke yabo yangempela bafuna ukuwisa nje umnotho wezizwe zonke bafuna ukuwisa bafuna ukungenisa izinto zabe digital lezi zinto besike sakhuluma ngazo phambilini o digital currency. So ke sizochaza kancane nje asizoba mningi namhlanje ngoba iningi lento le information ehlangene nalempi kodwa thina sizogxila kakhulu kulokho kusithintayo. Bazalwane iIran abantu abangayazi abayaziyo isupplier ngesingisi ke isupplier kodwa ke badayisa ngamafutha la ekwenziwa ngawo upetrol no diesel isikakhulu and thina la eSouth Africa mangaphosisi ngokwe Google search sithola ukuthi they are one of ama key suppliers ethu amafutha ke siwathenga ngamawala ke thina la eSouth Africa ngoba umhlaba wethu awu produce mafutha and sisebenza ngawo kakhulu. I mean sinama trucks nama trucking companies sinama grocery stores kuningi esikwenzayo ngopetrol la eSouth Africa okugcina sekuaffecta intenga yezinye izinto. So ke lempi lena njengoba iIran ithintekile nje seniyezwa nani ukuthi lento iyelele ekuthenini upetroli izinto ezifana no petrol no diesel intenga yazo izokhuphuka maduzane. Lento leni izodependa ke bazalwane ekuthenini if lempi yaqhubeka iba serious and sesibonile ke ngomhla 21 kaJuni njengoba ngichazile ekuqaleni iMelika ingenile nayo yahlasela ke iIran
le country lesiqeda ukuvumelana ngayo ukuthi iwusupplier wamafutha i-part of izizwe ezisupply amafutha emhlabeni jikelele nala eSouth Africa. So ke manje njengoba i-supply yamafutha ithintekile ihlaselekile izo affecta i-supply samafutha esiza la elokhu nje eSouth Africa ekusho ukuthi sikulindele ukuthi kungenzeka ama prices ka petrol nezinye izinto ezithintelana no petrol izikhuphuke kakhulu. Lokhu ke bazalwane siphinde sikubone encwadini yesambulo chapter 6 verse 6 to 8. Ukunyoka petrol kusho ukuthini? Ukunyoka petrol lokho kuzoletha into ekuthiwa i-inflation ngesingisi, ukunyuka kweintenga ama prices ezinye izinto okuthinta ukuthi ama price okudla intenga zeingubo zokugqoka abantu abama small business lokho bakusupply yonke into nje izonyuka kuzothinta into eziningi ethintelana nokuphila no transport ke abagibela ama public transport nakhona futhi kuyathinteka konke lokho and kuletha lento esofunda ngayo la ezwini kwisambulo 6 Revelation 6 verse 6 to 8. Right, verse 6. Then I heard what sounded like a voice among the 4 living creatures, saying, a liter of wheat for a day's wages, and 3 liters of barley for a day's wages, and do not damage the oil and the wine. When the Lamb opened the 4th seal, I heard the voice of the 4th living creature say, come. I looked, and there before me was a pale horse. Its rider was named Death, and Hades was following close behind him. They were given power over 1/4 of the earth to kill by sword, famine, and plague, and by the wild beast of the earth. Amen. Sibonge izwi lenkosi. Lokhu bazalwane sikuthola ukuthi la kukhulunywa ngayo le ntenga ezokhuphuka. Siyabona ukuthi ezwini kuprofethiwe sambulweni ukuthi isinkwa siyobiza imali oyisebenzelila ngalonke. Iwithi ngesizulu ukolo kuzobiza isho ukolo kuzobiza imali ngokusebenza kwakhila ngalonke a day's wages. So iyona ke i-inflation lekhunywa ngayo ezoletha njengoba sibona ngiyakholwa ukuthi uverse 8 ezoletha indlala iyona ke ifamine indlala into ezayo ke leyo bazalwane esingeke si-avoid-ke ngoba liyasho nezwi lapha sesiqeda ukufunda khona kuMateyu 24 ukuthi uJesu uthe lezi zinto kumele zenzeke, they must come to pass. So nokukhuleka against lezi zinto angeke kusize, ziprofethiwe and uthe uJesu kumele zenzeke. Okwethu kuzilungiselela lokho esizozama ukuthi no baba usibiya sibaxesha abazalwane ukuthi uzilungiselela kanjani ezumzalwane isikakhulu kule livangeli lokudela konke nokumthemba ngokuphelele uNkulunkulu, ngomthemba nje ngempilo yakho yonke. Kubalekile lokho kuyangena kulento esikhuluma ngayo. So ke siyabona ukuthi lempilena right now eyenzekayo njengoba sikhuluma andingathi nje iyaqinisela ngamandla izoletha leyo inflation leyo sisibiza ngeinflation ngesingisi babusiya lokukhuphuka kwama price ezinto kuze kufikelele ekuthenini akusa affordeki ngoba isinkwa ngeke usebenzile ngalonke kanti into okwazi ukuyi-afforda isinkwa kuphela ilofu yesinkwa. So ke okunye okuzolethwa lana ngalempi bazalana ukuthi kunama plan vele ukuthi laba badonsa bathana ama strings in the background lesikhulume ngawo kwenye video yethu ama secret societies laba ekuyibona abafuna ukuletha lo mbuso kaMphiki Kristu. Bafuna ukuqeda ngedola. Idola yona currency sekuphela iminyaka eminingi manje ekuyiyona currency ekuthengwa kudayiswe ngayo umhlaba jikelele kutradewa ngayo umhlaba jikelele yona currency enamandla and so bafuna ukuqeda ngayo ngoba befuna ukuletha i-digital currency. So lempi lena ifuna ukuzoletha lokho. Angifuni ukungena kakhulu ekuthenini izokwenzeka kanjani lokho ngoba izojike ibe yindincazelo yalokho kodwa ku part of i-agenda yalempi
Yes. So ke njengoba kuzowiswa idola kuplan ukuhlukaniswa nje kuhlukane nalo completely nento eyicurrency nje even nali rand kuzohamba khambe liphele njengasasebenza at all sekungena manje lolu hlelo lokusebenzisa digital currency le mali le ongakwazi ukuyodraw e-ATM imali esebenza ngama computer kuphela yilokho ke lokho okusekuphathelene nalokho kwe digital ID ebesixwayise ngako kulama video adlule. So izo ke izathu zokuletha izathu zangempela zalempi ezokuthi kulungiselelwa ukuthi umphiki Kristu sekufanele angene embusweni wakhe. Embusweni wakhe akakwazi ukungena kungena chaos. Kufanele nje yonke into ibe upside down. Umnotho wezizwe kufanele kube khona izimpi siyabona la eBhayibhelini ukufa. Ila ke khona bazalwane uma ungazilungiselelile ngokwamoya. Uma ungazilungiselelile even nangokwenyama ngalokho uNkulunkulu akubekele kona ukuthi uzilungiselele ngakho ungenze ukuthi ube yingxenye labantu ekuthiwa ba part of a great falling away. Ithemba lakho uNkulunkulu liphele uzibone even ukuhlubuka nje from ukukholwa completely ngoba lezi zinto ezizayo uyasho naye Jesu izinto engakaze zibonwe uzohlola uku-afford ama basics of living isekelo nje zokuphila ngenxa ukuthi kuzobe kuphazamiseka umnotho. Yebo no. Usakwazi ukukhokhela something. Yebo. Uyakhathazeka lapho uzubhlungu awusakwazi ukubeka udla phe kwetafula. Yebo kuningi nje kuzobe kwenzeka ekuzoza nalempi uma iqhubeka ishonqa iyaphambili. So ke bazalwane kubalekile singaziboni si part of labazalwane ekhulunywe ngabo umphostoli uPaul kuPauli kwincwadi ka2 Thessalonians chapter 2 verse 3 la ekhuluma ngeGreat Falling Away ezoqhamuka phambi kokuba kube khona umphiki Kristu. Before umphiki Kristu angene embusweni wakhe kuzoba khona ingxenye yamakholwa azowushiya nje ukukholwa azobheka nje angazobheka emuva amphika uJesu angazoyingena. Kumele thina manje sizilungiselele ngoba kufuneka lokukholwa okujulile kakhulu uNkulunkulu umazi uNkulunkulu uzazi indlela zakhe zokuthi uyaprovidela ulazi iqiniso lezi uliphilizwe ngokuphelele ukuze uma kufika lezi zinto uqina ube izikufica uqinile ekholweni zikufice ungasekho kwisystem ingekho into ekuhlanganisa nokudependa kwisystem le esizwayo njengamanje ukuthi izovele iwe nje kwayona. Yebo so ke baba ngizonikela kuwe mhlawumbe okufuna ukukueda mayelana nokuthi abazalwane mabezilungiselela masithi sizilungiselela spiritually na physically eziphi izinto mhlawumbe ongasiqalisa ukusinikeza zona eziyama okuyi-advice ukuthi kuphilwa kanjani sizilungiselela kanjani kulezi zinto ezizayo. Noma bengithi mhlawumbe wena uzosabisunikeza i-way forward. Yebo baba. Ngicabanga ukuthi unayo vele. Mhlawumbe senga-add nje mina. Okay ke baba okay akunankinga ke bazalwane ngicela sivule Izaga 27 verse 12. uProverbs ke loyo 27 verse 12. So lena lesi scripture esokuthi ila iBhayibheli isixwayisa khona ngokuthi kumele nje sibe nokuhlakanipha kaNkulunkulu ngoba ukuthemba uNkulunkulu kuhlangana nokuhlakanipha kwakhe khamselana konke. Izaga 27 verse 12 the prudent see danger and take refuge but the simple keep going and suffer for it. Yebo ke bazalwane abantu abaprudent ushuthi abantu abahlakaniphile umuntu ohlakaniphile uyakwazi ukubona ingozi iseza kude bese enza indlela yokuyibalekela. Amen. Then ke but abantu abanganaki bayaqhubeka nje noma beyibona ingozi ukuthi yeza noma kuxoxwa ngengozi ukuthi yeza baqhubeke kodwa kulokho abaxwayiswa khona bakwenze. Yaqhubeka ke sisi. Yebo bazalwane so siyezwa ukuthi neBhayibheli yasixwayisa ukuthi as much as kumele sithembele enkosini kubalekile vele kodwa ke nalapho sikufake ukuba newisdom nokuhlakanipha kaNkulunkulu la ezosiholela khona ekuthenini sizilungiselele ngokwamoya nangalokho esikwazi ukuzilungiselela ngako physically. So ngokwamoya bazalwane okwami ukunicela nje ukuthi izwi nilifunde nijwayele ukulifunda ngoba izwi iqiniso lila ezwini kumele ukuze sikwazi ukuphila ngokwezwi kumele silazi izwi lethu. Kunezinto phakathi ezwini esizazi ukuthi uNkulunkulu usithembise zona ekuthenini makungenzeka noma inalokhu nalendlela ezayo uNkulunkulu uzosinakekela. Sikubona lokhu kwaMahubo 37 verses 18 to 19 no 25 to 26.
Yeah, Amahubo 37 verses 18 to 19, Psalms 37. verses 37, verses 18 to 19. The days of the blameless are known to the Lord, and their inheritance will endure forever. In times of disaster, they will not wither. In days of famine, they will enjoy plenty. Amen. So then Message 25 to 26. I was young and now I am old, yet I have never seen the righteous forsaken or their children begging bread. They are always generous and lend freely. Their children will be blessed. Amen. Siyezwa ke la ezwini ke bazalwane ukuthi uNkulunkulu akayekelelana. Ihobo 37 verse 18 and 19 seqese 25 and 26. Amen. Siyabonga baba. Lokhu ke example isibonelo la uNkulunkulu kuningi ke la khulume khona ezwini ukuthi ngeke asilahle, akakwazi ukusilahla. Kodwa la leli hubo ngilikhethe ngoba lithinta indlala, specifically ikhathi zendlala. Ukuthi uNkulunkulu akalahlani even naphakathi endlaleni. Sesibo sikhulumile kakhulu ukuthi lempilo ezayo izoletha part of izinto ezizoziletha indlala la eSouth Africa nezizwe zonke. Nezifo njalo makunendlala kuhamba nezifo nokufa. Konke lokhu if izwe awulazi, if leli hubo awulazi, uzogcina usubalekela kuhulumeni, uzogcina usuzibona usubalekela elokhu nje kwamalunga kahulumeni la angekho right for lezi ikhathi ezizayo, la kungafanele khona ube khona njengekholwa. La sithi khona uma uphuma kwisystem kumele uphume ngokuphelele, uzozibona usubuyela khona. Izwe kumele ulazi bazalwane, uliphile, ube nokulithemba, ukwazi ukulithemba ke kahle ngokuphelele use part of the system, ngoba ma u part of the system njengamanje usesemsebenzini, uNkulunkulu esekutshelile ukuthi iphume emsebenzini, awukwazi ukumbona umsebenzi ukusebenza kwakhe ngokuphelele. Wena into yaziyo yile ye-payslip. Makukuthi siyafika isikhathi la kufanele uhlukane khona ne-payslip yakho, sekuphakathi esixukwini, sekuphakathi kuyo yonke lento besikhuluma ngayo, awungeke uzumthembe, ngeke umbone, ngeke ukwazi ukusebenza kwakhe empilweni yakho, and ngeke uzumthembe. Uzozibona ke manje usubuyela back to system, and sekuhlangene ke manje usunokungena kwi-agenda ke yomphiki Kristu, nale agenda ye-beast esexwayisa ngayo kulolu hlelo lwe-theocracy. So ke bazalwane, kubalekile ukuthi umkhuleko bazalwane uyaqinisa. Umkhuleko ne-fasting bazalwane, ukuzila ukudla kubalekile ngalesikhathi, uqinisa umoya, ngoba umoya ozobu-operator ngeyikhathi ezizayo. Even nala ubona khona ukuthi ngampela usisemlilweni, uyayibona nje impilo yakho ukuthi ngesixhosa sithi sesichengeni, impilo yakho iseriskini. Uyabona nje izinto sezibheke phezulu ngempela. Umoya yila uqinisa khona ke, akunika amandla. Fanele ufeed umoya manje, umqinisa umuntu kamoya manje, ungabi kakhulu, ungagxili kakhulu ekuthenini ube comfortable enyameni, ngoba inyama izokulahla, izokuchitha kakhulu kulesikhathi esizayo. Usuzibona impela usiyonikela ngomphefumulo wakho kule system ezayo. So ke ilokho engigakucebisa abazalwane ngokwa physically bazalwane, okwami ucela ukuthi nikhuleke kumoya engcwelani hole. Mhlawumbe akaqhubeki ke lapho ke lapha spiritual. Yeah, nokuhlambulula nje. Amen. Ube ngcwele phambi kaNkulunkulu. So ungabi sendaweni errong ngesikhathi esirong. Uthothi wenza into right endaweni errong ngendlela errong, because uma u-under system of this world ungayiphatha kahle uthi ungcwele kodwa wenza into errong, wenza ngendlela errong ngoba isystem elilizwe wrong vele. Ngiyabonga sisiqhubeka. Amen. Siyabonga ke baba ngokusigcwalisela ngalokho. Kubalekile nako kakhulu ukuthi nje sihlambulule, sihla singabi nento ekasathane esiyiphethe ngalesikhathi, nje singasihlukane nezinto zakhe ngokuphelele, sinikele konke kwethu kuJesu, ngoba ila azosikhombisa khona amandla akhe. Amen. Iglory iye kuye nje yonke. Amen. Then okwa physical bazalwane, okwami ukucela nje kuni ukuthi nikhuleke uNkulunkulu anihole ngokuthi nizilungiselele kanjani umuntu nomuntu, umndeni nomndeni, ukuthi nibe prepared for izinto ezifana noma food shortages, ukushoda kokudla ezitolo, nanokuthi ukudla ungasakwazi uku-afforda. Ungasakwazi uku-afford ukuthenga ukudla. Wenza kanjani ukulungiselela wena nomndeni wakho? Kuyahlukana ke. Angifuni ukuqhamuka nama advice ami ngithi hayi hamba niyostoka up ngezinto ezama canned goods noma izinto ezihlala emashelfini, kodwa uNkulunkulu mhlambe iplana nayo ngomndeni wakho uhluke kakhulu kunalokho. Mina okwami ukucela ukuthi ibuyelane enkosini,
nikulungiselela ukuthi izinto ezifana nalokho kungenzeka zibe khona, kushode ukudla emashelfini kungabusatholakala, noma makutholakala kubize ngendlela nje njengoba kubhaliwe ezwini, ngendlela nje ungasakwazi na uku-afforda. Uzophila kanjani? Buza uNkulunkulu, uzokhola esimeni sakho. Kuyadiphenda, abanye abantu bahlala emadrobheni abanayo indawo, abakabi nayo indawo yokulima. Abanye abantu basemalokishini abakabi nayo indawo yokulima. Omunye unayo usanda ukuqala, omunye mhlawumbe unayo indlela yokuthi astokhe. Kuyahlukana. uNkulunkulu uzokhola wena, ahole nomndeni wakho ukuthi nenza kanjani. Kodwa kubalekile kwalokho ukuthi ucele kuye emkhulekweni ukuthi uNkulunkulu silungiselela kanjani ke thina la ekhaya lethu ukuze siphephe, sihlengeke kulezi zinto ezizayo ngokwenyama ke manje. Ngoba kubalekile njengoba sifundile kwiZaga 27 ukuthi sibe abantu abaprudent, abanokuhlakanipha kaNkulunkulu. Sithi masiyibona ingozi iza phambili, sikuplanele lokho ngokuholwa uNkulunkulu nezwi. Amen. So okwamanje ngizothi bazalwana sithembeleni enkosini. Amen. Cela sithembeleni enkosini ngakho konke bazalwane. Kungabi khona lokho esithi sithembele enkosini uhafu kodwa omunye uhafu uthembele ku payslip. Ilezi zinto lezi zizosidumaza bazalwane masibambelela kuzona. Amen. Yeah, zizodumaza kakhulu. Lokhu sikubona even nakwiZaga 11 verse 28. Ku Proverbs 11 verse 28 la kubhalwe khona ukuthi he who trusts in riches will fall. Bazalwane, uthembe engcebeni nakusystem yalomhlaba, bazalwane uzophoxeka. Kubalekile ukuthi sicela sithembele enkosini ngakho konke nje, siqhubeke siqine emkhulekweni. Isona sikhathi ke sokuzilungiselela lokho, nanokukhuleka ke sikhulekele imindeni yethu, sikhulekele nabangakaboni lokho kuzayo, ukuthi uNkulunkulu asiqhubeka sivula amehlo nenhliziyo zethu ngaleli ivangeli lakhe lokweqiniso. Amen. Uzoyibamba lapho ke baba. Amen. Uthini ngabantu mhlambe ke othola ukuthi sekufika lesi sikhathi esinzima nemali zabo ayisaphumi kahle, mhlambe umuntu uyafuna ukuresign, mhlambe imali zakhe ebanjiwe indlela thile, mhlambe ikhonto kanjalo. Ziba khona izinto ezikanjalo baba, and futhi nje noma ke kungesona isiprofeto kodwa ngokucabanga kwami nangokubona kwami akuphumi ke kuJesu lokho kubona kwami nje. Kuzoza isikhathi la ekuzoba impossible ukuthi abantu bathole imali zabo. Siyeza nje impela isikhathi, noma ngingazosho ukuthi yinini ngoba again akusona isiprofeto leso ukucabanga kwami. Mangithatha ukubheka nje indlela ekwenzeka ngayo izinto lapho ke bazalwane sibuyele ezwini lithi izwi asithembeni enkosini. Asikwazi ukuthembele ezimalini bazalwane, makuukuthi aziphumanga ithemba lethu belikuphi kanti eqaleni belise izimalini zethu noma belikuNkulunkulu. So kubalekile bazalwane ukuthi siphile ngokwezwi. Masithe siyamthemba ngicela simthembeni ngakho konke. Uma kuukuthi uyabona izimali zakho aziphumi kubambekile, uNkulunkulu akashodi ngemali yakho mayidinga ukuprovidela. Siyabona umprofeti uElijah baba kwiOld Testament la uNkulunkulu providela isinkwa namanzi ngendlela esupernatural, ngendlela yakwamoya. Not ngokwamoya ngendlela yenyama kodwa enza ngendlela zokuthi na Israeli bazalwane wakwazi ukuyiprovidela imana for 40 years. uNkulunkulu akashodi ngendlela zokusebenza, akashodi ngazo. So uma kuukuthi ithemba lakho lisekuthenini imali zakho aziphumanga, uyilahlekelwa ithemba, kusho ukuthi awukakafiki ekukholweni lokho okufanele, ekuzingeni lokukholwa okufanele. Kodwa ke baba mhlawumbe nawe unga-eda kulokho. Yeah, right sister. Kuright kakhulu kakusho bazalwane. Uthemba uNkulunkulu senzizwe, mayithi inkosi uJesu ngekhathazeti sombathana. Ithe inkosi uJesu la ingcebe yakhe ikhona nenhliziyo yakhe izoba khona. So abantu abaningi bazodayisa imphefumulo yabo ngoba isystem yonke yomhlaba izoshintsha. Then uthothi imali ziyablockeka ndlela thile, kanti umuntu ubethembele khona ukuthi uinvestile, usavile nama investment what. So uthothi manje akasakwazi manje uba neaccess. Nje umntwana kaNkulunkulu ke wena uthola ukuthi uyasheka kakhulu. So manje inkosi isihlambulula njengamanje ibandla lerestoration, sibuyiselwe ebukhoneni bukaNkulunkulu, singcwelisa izwi kaNkulunkulu liphumani phakathi kwabo. 2 Corinthians chapter 6 from verse 14 to 18. Lisho njalo nje isambulo 18 verse 4 lithi phumani phakathi kwabo. Inkosi uJesu ithi thabatha isiphambano sakhe imihla ngemihla. So ukulenza izwi likaNkulunkulu lokho kuzosiza ukuthi siphephe. Amen. Uyabona ngoba ekugcineni kwakho konke
uNkulunkulu ukhathalela umphefumulo wethu. I-strategy sikaSathane ngohulumeni basemhlabeni malithi iBhayibheli kwaba si-Efesu chapter 6 from verse 10 lapha nezansi lithi-ke asibambene inyama negazi, ngithi verse 11 no verse 12 lo kodwa sibambene imibuso nababusi bomnyama emkhathini. So uSathane istrategy sakhe ukuthi-ke azuze abantu abazuzele kuye, so uzobabamba ngayo yonke into ematerial ongasuyicabangi. So manje-ke kubalulekile nje umntwana kaNkulunkulu ucele wisdom. uJakobe chapter 1 verse 5 mawukhona oshoda ngokuhlanipha akakucele uNkulunkulu. So isikhathi ukuthi ucela ukuhlanipha manje uthi inkosi ngenze njani ngoba kuzosizwa thina. So kuyoba nzima kakhulu mase kufanele ukuthi uthole lokho okususebenzela iminyaka usakwazi ukuthola and ubudependele kukhona. So mhlambe futhi sister Khani ungasho kancane ukuthi-ke indaba ukuthi sijwayele mhlambe ujwayele ukuthatha ama-meals awu-3 ngosuku uthini ngalokho? Baba okwami ukuthi nje bazalwane sijwayeze ukuthi singagxili kakhulu ekuthenini sifeed inyama yethu. Sijwayeze kakhulu ukuthi nje sizama ukunciphisa ebazalwaneni la esiswini. Bazalwane sikujwayele ukuthi nje siphile sidlela ukuphila, asiphilele ukudla, sibuyele ekuthenini lokho onako mhlawumbe uhlise izinga lokuthi udla kangapi ngosuku. Kubalekile lokho. Nami ke sengiqalile ke bazalwane ukuthi nje lokho engikutholayo yilokho kwanele, ngingabheki ekuthenini ngisatisfy inkanuko zenyama ngoba izona ke lezi inkanyuko ezizodayisa ngathi. Inyama isifuna okwayo sekungena le beast system, usufuna ukudela konke, usuthola ukuthi usudelile konke, kodwa nje iyakudla lenkanuko azange uzifundise wena kusenesikhathi ukucontrol inyama yakho. So ke bazalwane asisifundiseni ukuthi siphilela ukudla, sikudlela ukuphila, asiphilele ukudla la ukwazi khona ukunciphisa khona. Hayi ngoba ngithi bazalwane advice ke le doctrine noma kusezwini nje, it's just sesiyacebisana as amakholwa nje nabantu abaphilisana nabo emhlabeni ukuthi into esinathi siyenzayo asiyikhulumi nje, asishare la ngoba singayiphili. Nathi siyazama ukunciphisa ukuthi sidlame ukuthi sidle ekseni nantambama, emini makukhona makungekho akukho. So ke bazalwane sizame nje ukuzitraina ngokwenyama ukuthi siphile ngalokho kwanele. Nakhona mawukuthola ekseni hayi ukuthi-ke isisu soze sibe sihlungu nakhona ntambama ukuthi isisu soze sibe buhlungu. Uhlela ukuthi uwazi ukuthi nje kube khona ukuthile, uwazi ukuthola strength, uwazi ukuqhubeka nempilo. So iseluleko nje lesi sithobekile. Yes, so lokho kusizwa thina lokho. Ujwayele ukuphuza amanzi ube right. Siyabonga kakhulu sisi. Akukho okunye nakho ukugcina. Hayi bekuyilokho kuphela bazalwane, siyabathanda emakhaya. Ningangithola ke bazalwane maningidinga ucingweni ku 071 538 5995 071 538 5995. Ngitholakala kakhulu ku WhatsApp. Mawungase nje ungishare ivoice note noma imessage, ngizobuyela kuwena mangikwazile. Futhi nje bonke abazalwane ngigcine sengibuyelele kubona ke ngoba kujwayele ukuba busy la ekhaya abafundi, so kuba khona nama delays mase kumele ngiphendule, kodwa ngiyamphendula umzalwane. Maninembuzo, manifuna ukushare noma yini nje ningithinte, ayikho inkinga. Siyabonga sisi uJesu Kristu inkosi. Konke sikwenza ngokukholwa, ngaphandle kwakholwa akukho umthosi uNkulunkulu. So mawuthatha isinqumo whatever oyenzayo, do it by faith. Kholwa, mkholwa uNkulunkulu, ukholwa into ongayiboni, ube nesiqiniseko ngento oyithembayo ukuthi iprovision uNkulunkulu ikhona. And esikwenzayo asishisekele ukwenza intando kaNkulunkulu, not ukuthi sicabangele inyama yethu. Emafunda amaRoma 14 verse 17, umbuso kaNkulunkulu akusikhona ukudla nokuphuza kodwa ukuthokoza kumoya engcwele. Yes, nokulunga, righteousness, nokuthula. Ilokho ke uNkulunkulu kumthokozisayo bafowethu. Siyabonga kakhulu ke bazalwane, inkosi yomusa sibusise sonke egameni likaJesu. Amen.